Ulahlwe yicala lokubulala students sase-Durban University of Technology DUT ngoLwesine, inkantolo yemantshi eThekwini esagwaza sabulala esinye kubangwa ukubingelelana. Umelusi Khoza oneminyaka 23 wagwaza wabulala uSifundo Mhlongo owashonela endaweni yesitshudeni zakulesi sikhungo emgwaqweni uYusuf Nado eThekwini eminyakeni emibili edlule. Lesi sigameko sokugwaza kaSifundo sayenzeka kuMasingane ngoJanuwari 2021. Sashiya izitshudeni zishaqekile ukuthi sekungaze kuphuma isidumbu okubangwa indaba yokubingelelana. Ngesikhathi kwenzeka lokhu, amaphoyisa athi uSifundo washonela endaweni yesigameko emva kokuba egwazwe ngemuva entanyeni. Umsola wazama ukubaleka ngemva kwesigameko, kodwa-ke wabanjwa ngamaphoyisa ngemva kwezinyanga ezimbili ebhaca eSiphingi eThekwini. Ngokwesitatimende sikamelusi Khoza kwabomthetho, uthe okwenzeka ukuba-ke agwaze uSifundo kungenxa yokuthi wayezivikela odlameni olwaluqalwe umufi. Uthe wathuke washaqeka uma-ke esegwazeke entanyeni uSifundo ngoba-ke wayehlose umgwaza isandla. Umshushisi uShenmaz Honsen uphonsela inselelo okusho-ke ngomelusi. Uthe-ke bekuyinhloso ukumbulala kwakhe umufi, ukuchithile ukuthi-ke bekuhlose ukuthi agwazeke isandla. Ngokofakazi bombuso, akukho lapho umufi ahlasela khona-ke kule ngxabano abekukhombisa ukuthi ubungozi. Okukhona ukuthi-ke kwaba khona-ke ukuphambana kwemibono nokuthi ngubani-ke okufanele abingelele omunye. UKhoza nguyena-ke owasukela umufi wamgwaza, kusho-ke uHossein. Ijaji uShoba Maharaj likuchithile ukufakaza kukaKhoza lathi-ke kalikungabazi ukuthi-ke kungamanga. Inkantolo ilihlehlisele-ke uMandulo Septhemba. Umufi ubulawa nje ubenza kunyaka wokuqala kulesi sikhungo, ebalwa-ke nabafundi ababeyiziqenqe abaphasa ngamalengiso.